Iziyabule zensizwa lezi, inkunzi amanqindi, isamba nesimba umgodi ulala ezinye zumba ulalwe ezinye. Inyoka nelihlazana umabona bulawe umfazi omabele bade oncelisa ingane engaphesheya komfula. Untombi ziyamhalela, untombi zimcela ukhisi, usiduni sembazo. Uma qhamuka kunyonye insizwa kubaleka intombi zibe zingesabi yona zibe zesaba amasokazo. Yimi ke loyo ingane zakwethu. Yimi ke loyo ke eh, umqangabhodwe, ushando wakhe kumqangabhodwe abafowazane bakakotshani. Ushanda kangakanani ngoba nasentendeni yesandla uyenela. Nasothini lomkhonto uyahlala athi cha baba. Ushando waphakela izinyoni zase zimbonga zithi tshiyo tshiyo. Igumbu lamagwala umagizagiza umakhaba luthuli umakhaba nothuli. Nina benyathi emnyama kaNsele. Hayi bafowethu. Inkosi ayiqedwa. Nqunya amakhanda ziyekwe. Awe, hayi bafowethu ngeke. Cha ngiyanithanda nje ma-Afrika amahle. Bengithi anginitshele nje ukuthi mina ngubani, wakobani. Mina wakoMpangazitha, mina wakoNdabezitha, mina wakoSontshikase. Mina wakoMthiya ngenkomo abafokazane bethiya ngamahlahla. Cha bengithi angizendlale nje ingane zakwethu ngoba hhayi hhayi liphume nobovu impela hhayi ngijabulile kulokhu angazi ukuthi yini lento le engijabulise kangaka. Kungenzeka nje kungekudala azoqathaka amagolide koShandu hhayi amagolide namasiliva kodwa ngizizwa ngijabulile nje ema-Afrika amahle. Bangunabahle ingane zakwethu sengithi no hhayi ayingapheleli kimi ngedwa injabulo. Ake iqhubeke nje injabulo iqhubeke nathi sonke. Nina bendlondle nophapha ekhanda. Cha ngiyanithanda bafowethu. Bazongizonda nje abangizondayo kodwa ke ngiyilo vele ithambo lenyoka elihlabela imzondayo. Yimi loyo. Kodwa akabazozonda nje bazozonda kodwa nje bafowethu iqiniso lihle. Mina anginanxa namuntu onenxa nami nkosi yami uyayidlalela nje nkosi yami ngesikhathi sakhe ngoba mina anginanxa namuntu. Elinye igama lami aseze bangibiza ngalo bangibiza ngo-ever smiling njengoba ningibona nje ngihlale ngismayilela nje ngaso sonke isikhathi. Kubo bonke-ke bafowethu engithi uma ngikhuluma ngale nkulumo zami lamaqiniso engiwakhiphayo bese benyatheleka amakhona ngithi cha ayelale bafowethu ayehlele ngezansi yobe ngisuke ngingaqonde ekuchiliza muntu noma kuhlukumeza muntu nami ngisuke ngithi angisike nje elijikayo ngoba besho abadala bethi injobo ithungelwe ebandla nami ngisuke ngizama ukuthi ngibe yile ingxenye yalelo bandla leyethunga lenjobo asithungisaneni-ke ingane zakwethu ngiyanithanda kakhulu niyezwa kubonga mina okaSontshikazi umntwana uthi nje hhayi isandla sidlula ikhanda.